Sanibona, ngaphambi kokuthi siqale ukubukela le video le ngifisa ukunipeka ngoBoost Loans. It's the best place ongathatha khona i-loan. Iwebsite yabo ithi www.boostloans.co.za. U-apply online, ube approved online, imali ingene kwene bank ngokukhulu ukushesha. Danke siyabonga. Aswandoda. Awu yes Lord. Uba usengawo. Awuyisola istori yathi umkhosi wama-20 sithi sigqoma ey'ntabeni ezimhlophe. Lokusebenza kanjani? Awu ngiyagqoma ey'ntabeni ezimhlophe ngiyaphezulu ngimasho ngamqondo umuntu kababa magumba amanye omhlaba salute. Ngagcwala ngani? Awu ngagcwala ngayo imasho indabuko ibhilidi siyalo correct. Asinawo Awu salute. Sengone. Father. Niyaphetha. Kunento engicela ukutshela yona. Uyabona siboshwe sisanda ukuphakama. Sazobulala inqaba yeboshwa la ngaphakathi. Ngiyazana naye. Usniper. Uyithatha ke lento eshoyo. Akikho into engayazi ngesiboshwa. Into esibanga naye siyazana sobabili. Uzama ukuhlabekisa mina. Uyangigcwalisela lento ayenzayo. Yabo emakhulu ukuthi mayibuya. Mhlambe kulandela wena. Akahambe. Nje namhlanje asho neKokstad awubhantini wanana simathe lapha. Cha lento eshoyo kodwa ngidlulisela phezulu kwabakhulu. Mhlambe kusasuwena nje. Uthuma. Sawubona. Bangathi uyakhala nje pho. Lutho lana ngixoshwe isihlabathi. Hayi mama. Yazi ukuthi mama mangikhuluma iqiniso. Labo blue eye bakho ngihlezi ngibabona kodwa namhlanje ngathi kuwes kanti kwenzakaleni? Yazi ngeke uzukholwa ukuthi mangikutshela ukuthi lesikhohlakali somyeni wami ungishayela nje ukuthi ngifuna ukuyokwenza ikhanda esaluni. Yazi baba bengicabanga ukuthi njengoba ngingayile emsebenzini namhlanje ngiye esaluni ngiyowenza ikhanda. Khanda. Yebo ikhanda. Yini wrong namagodo wenzile ngoba buweke emahle nje. Hawu baba Magoda, angithi uyazi nje ukuthi ngemshadweni mina ngaya kanjani emshadweni wobhuti wami namagoda. Yabona ke inkinga iqala lapho. Kwakhona nje ukuthi unobhuti omfana doti muntu lo. Usho ukuthini manje baba ukuthi nginobhuti omfana ngithi bonke obhuti babafana nje. Thula mfazi. Thula mfazi. Bana sekuphendula ukufundisa ukuthi ungiphendule mangikhuluma nawe. Angithi kodwa bengichaza ukuthi obhuti babafana bonke ngazi ukuthi Ja ukuyobuka amadoda. Into ufuna ukuyilungela, ufuna ukuyobuka amadoda lapha. cha baba kukona kanjani. Sethula man. Ngihlolisa manani ngeke ngisiphendule. Sula lezo nyembezi. Ungenzele ukudla. Kulungile. Yazi lenja. Kanti vele mama wena why ungambophisi lo muntu? Akukho lula njengoba ucabanga lo muntu uyingozi kabi kanti futhi ngiyasaba kuzokwenzakalani uma bembopha engaboshwa egcine sezongiqedezela ke ngibulala. Mama, trust me. Indaba ye-GBV iqale serious kabi eSouth Africa. Angeke ukuthi usumreportile ngaboshwa. And enye into mama cabanga ukuthi lo muntu uma engaboshwe eze la. Wena uyiphoyisa la. Yena uzobe yisiboshwa. He's gonna be powerless. Ipower yonke izobe isibuyele ngakwena. Uyazi ukuthini? Usungikhumbuzile ngibuye ngikhohle ukuthi ngisebenza ngeziboshwa mina. Kanti lento ekhulumayo futhi ngizoyicabangisisa kahle. Kodwa yazi kuzomela sihambe manje. Angifuni ukuthi baze basibone kanti futhi noNgcono siseqalile uyakhuluma la angazi ukuthi usibonile kanjani kuzomela sihambe. Uyazi uthanda umuntu vele ugcwale ngaye. Uvela ubona straight, uvela ubona umshado. Impilo yakho yonke iphelele wena umunaye. Kanti yena ufuna ukuhamba, ufuna ukubona abanye. Mina ngisazi ngithini. Yathi short. Hey, lalela mfethu, lalela. Iphethe yami namhlanje.
Uthatha phi wena ikhekhe? Iphume visitheni ngilethele u-aunty lika kangithi ibirthday yami namhlanje. Thina sidla amakhekhe angempela. Hayi la makhekhe nama-28 bafana nidlana nodwa nina. Nali ikhekhe la ngempela ulithinta ulizwe. Hayi le ngalivuli babeletha ama-26. Kunjani lokho? Bye mngani it's my birthday. Lungileke bye. Ezokubulala ushukela wena. Ey, nale khekhe lapho valibukeka limnandi elona ngiyalihalela. Ey, bangabe nginike fresh kanje ikhekhe. Ey, kulungile. Ya wena mahlinazi mhlatsi wembongo hlezi uhlinile mfowethu ukuzidle nje kodwa into ezimnandi. Ngoba phela ikhekhe mfethu alifuni ukuthi uhlezi uqinile fanele ukwazi ukuthi ube soft njenga. Why try something amazing? Mongezi la kumina mfana ngeke uzulithole leli khekhe. Okay. Oh, kambe uyi28. Yes. Okay, kulungileke. Hayibo. Yini Gatsheni? Awuzwanga ukuthi ibirthday yami namhlanje? Hey, awukahle. Ubirthday okwenzani lo? Ibirthday yami ngiyazalwa namhlanje. Hey, kahle. Ufuna ukungitshela ukuthi wena Bhova nawe uyazalwa? Ngiyazalwa Gatsheni, ayekho umuntu ongazalwa. Bhova njengoba unje uyazalwa nawe? Ngizaliwe Gatsheni. Hey, ngeke. Wena Bhova kufanele ukuthi kukhona mhlambe enye indlela owatholakala ngayo. Hayi le yokuzalwa. Indlela engatholakala ngayo ile ndlela ekutholakala ngayo ikhekhe. Lela ngithi ngilethele u-aunty wami Gatsheni, leli khekhe elethu nama-26 siyohlala sonke. Siyodla ikhekhe ngizonincintsha nizolizwa ngephungu uyangizwa? Ikhekhe elethu. Ikhekhe hayi ungenapho wena. Ujele wena thina siyisebenzi. Ngeke uzulinuke leli Gatsheni. Izwa nje hokela. Yes, yodliwa yithina mfowethu lapha ama-26 kuphela. Into engizonincintsha yona Gatsheni nizolizwa ngephungu. Webhova. Angithi uyazi ukuthi uGatsheni ukukhonzile. Ngiyazi ngikhonzile Gatsheni. Yabona ngikutsheleke mfowethu lento izoqhatha nabantu. Kanjani manje? Ngoba uma usejele akekho umuntu onebirthday la ejele. Wena ibirthday yakho yinye vo. Usuku owangena ngalo la ejele. Usuku lakho lokuzalwa ke lolu luphambanisile. Ungayinikezela uGatsheni nje abone ukuthi njani. Alahle mhlambe Gatsheni ngeke ngoba into yokudla amakhekhe beniboshiwe. Ichaza ukuthi bakwenza isilima labantu ngoba ngabe bakulinda uphume bese yolidlela ngapha. Hayi phela ngithi nje basesikileseni le sesila angithi abantu bami behlala ngakhona ngala usekwazile ukuthi angivisithe Gatsheni. Leli kuthiwe nje angilidle nabafowethu kuphela. Angincintshani nginomhlola phansi Gatsheni ngeke uzogcina ngokulinuka yodliwa yimina lo. Ima webhova ipizza le. Pizza le endinopizza abawu6 angithi siba u6 nathi selini umuntu nowakho lo mkhulu kakhulu owami uGatsheni hayi uGatsheni ngeke ngokwahle Gatsheni ngeke uzulithole Gatsheni uzozwa ngephunga nje wena kulungile hamba naleli khekhe lakhe lisuzile hey madoda izinto sezashintsha ngempela Bhova sebene visitor. Bengazi ukuthi isheshini lifike ngisizoqoma le ntombi. Ey awume kancane weNgcolosi yazi la ngize ngodaba olubaleke kakhulu. Yini manje? Bengifuna ukuthi ubuze lo mbuzo. Lalela ke sengithatha isinqumo phela sokuthi ngiyibophisele nje kumyeni wami. Yona impela nje le ntombi. Ususho into ayisho uNgcolosi. Impilo engcono noNgcolosi. Isona siqalo nje lesibadla mina ngikhuluma ngaso. Lalela ke Ngcolosi kukhona engifuna ukuthi ungenzele kona. Noma Namhlanje uyafika le njalo. Kanti ke ngenza isiqinisekiso sokuthi ulethwa kuleli jeli. La kwami. La kwakho Ngcolosi. Nakho ke ngifuna ukuthi ungenzele kona. Noma yini Madlamini. Usuyakhuluma ke.
ngifuna wenze isiqinisekiso sokuthi umfaka eselini lama-28 uyangizwa Ngcolosi? 28 Ngizwa kahle Madlamini. siyakhuluma-ke hhayi-ke uma ungenzela lokho ngiyabonga-ke Ngcolosi. Ayikho indlela ongabonga ngayo. Hayi lutho ngiyabonga ya suyosala kahle Madlamini. Ngcolosi Nami njalo ngiyilanga ngiyayicela ifeyo. kulungile Ngcolosi. Kancane nje baba Joseph. Yebo nkosazana. Yebo uyaphila. Hayi nokho mina ngiyaphila kodwa ngingene inkenganyana lapha ekitchen hayi angithola uphumulo. Uyazi iboshwa siyacomplaina. Okuhlungu uyicomplaina kimi ngoba manje inyama isincane manje ngibhekana nolaka loyibo. Kulungile baba Joseph yabo lo ekhuluma nje amayisuku isikhulume ngayo. Kunodaba la ngifuna ukuthi silikhulume. Lalela-ke. Kunesiboshwa esizofika lapha e28. Namhlanje nje wena-ke ngifuna ukuthi ungenzele wona ukuthi utshele wonke ama-28 ukuthi ayititinge nje ngaye ngifuna bashintshisane bonke baba Joseph uyangisa ukuthi ngithini ayiti hayi kuzoba njalo lalela-ke nawe lapha ekhishini ngifuna ukuthi ungamphakeli ngisho ngifuna ukuthi angakucoshi ngisho phansi ukudla uyangisa ukuthi alambiswe kube njalo hayi kuzoba njalo hawu-ke kodwa manje awusho wena wasuba nolaka olungaka kwenzekani uyazi nkosazana ungikhumbuza uyabona ngekhathi zolilieni ngoyi uyambona lo umamlilieni ngoyi waye no la njengawe usuqalile-ke baba Joseph lalela awushiyo lilieni ngoyi yabona lo muntu engikhuluma ngaye ngifuna ukuthi ajeze baba Joseph uyangisa ukuthi hayi ngoba kusekusho wena-ke nkosazana kodwa phela manje uyazi phela mina hawu khululeka naleso ilungisa akube njalo ngathemba wena babhayi-ke nkosazana kodwa hayi lokhu nje General mfethu awukwahla ususa unyawo lakho ebhedi yami namhlanje hayibo. Ibhedi yami namhlanje bafethu. Angifuni ugoyisa sazodla ikeke qala. Bafethu anengculelani bafethu ngiyacela ningculelani. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to me. Happy birthday to acula ke ngiyani izinidle lelikhekhe bafethu ngoba phela uyabona fanele isikhathi ophisa abo-6 kuyama-26 sikwazi ukuthi sinele sonke. Kuyadaleka yena ukuthi sebe ne-birthday. Hayi bo wonke umuntu unayo ibirthday mafethu nginayo ibirthday yami mina wonke umuntu unayo ibirthday akusuku lwami namhlanje asithuleni mafethu. Angithi afundela ukuthi wena lezo zinto uyiphathi iphathwa leyo ndoda enkulu. Hayi ndoda enkulu nayike le nto yonke into nihambisa nangeyinombolo nini. Hayi kanombolo hey ibirthday yami ndifuna ikhekhe. La mangizwe ukuthi ngiyathanda masosha hayibo ayise-Afrika ke ziyangena ndoda mafethu sangiculeni lalelani ipizza leyo ndoda ngiyishange ekhasi unokuculelwa wena la hayi keke lami yonke into nina nje inombolo 6 wena uyanihlanyisa nje la ekhaya bemithukwayo ngile ngizoyiculela yabo kodwa uphisa wokugcino wami ngiyacela happy birthday to you happy birthday to you kahle kahle uzamtshela indoda endala ukuthi uphisa wokugcino wakho happy birthday to you correct ziyangena Africa bafana kuze Africa ngisekinayo la ngothenga general happy birthday to you sibonke ndoda enkulu ngaka umuntu agcina lokho oyekhaya. Happy birthday to me.
inombolo bomshanga. Nginombona njengekeke lama mfethu. Ayisebenzise ijazo. Ayisebenzise nina bantu. Awekeke lama mfethu. Correct, Masosa, correct. Yani mgcobe ngowami ucream. Yani mgcobe nje ngowami ucream. Senimgcobile. Alenda nazaliqeda ikeke lama mfethu. Baba unakhekhe wena. Unakhekhe singabe ukukhala wena, ungabe ukukhala. Elizisha sesebenzile la. Alenda nazaliqeda ikeke lama. Boa, Jesus. Phela ndoda. Mafethu. Mafethu. Ngayiqala isebenze inkosa nje indoda mina. Sawubona. Ndoda enkulu. Uyaphila? Ngiyaphila. Ngiyezwa kuthiwa lapha ekhishini anjalo. Yebo, imini impela osekhishini. Lalela kuhle impela. Kunezinto engifuna ngifakele zona-ke lapha. Izinto zakho ufuna ngifakele zona? Ifolish. Ndoda enkulu, khona enye indoda enkulu engisebenzisana nayo, angikwazi ukuthi Ayikho indoda osemsana nayo, imini ophethe la. Imini osefikile manje. Oh, okay, manje awusho kambe ubuthe into zakho Tsangu ifolish. Yeah. Manje okay ke ndoda enkulu. Lungile ngizokwenza njalo. Ube nendlela yako ukuyifaka lezi zinto. Imini ozoba nezitolo, la imini ozodayisa mina lo. Hayi omunye umuntu. Ngizwa kahle. Wena uzozwa ngami ukuthi ufakela abani, uyeka abani, nini, mina kuphela. Hayi kuzoba njalo. Wena uhlumeza umadlamini ngaphandle. Ngale. Kahle. Yabona ke la isesihogweni. Yes. Welcome to hell. Yodwa 4 into engizwe la kulomzimba wakho. Ile mbobe ngale. Ayizukuthola ukuphumula. Bheka la uzosha. Phakathi. Shit. Stop. Shit. Yabo mchephula first angifuni uqambe lamanga. Lo umngani wami impela ngikukhonzile kodwa yabona namhlanje angifuna la uhambe ngakhona. Awu nalidli ikhekhe lami nalabangani bakho mfethu. Ngangathola lutho. Yizo lezo wena unekhekhe wena. Angisho leli khekhe olicabangayo. Lihle ikhekhe lami nizonginikeza ucream. Ekhekheni lami lebirthday yami, birthday ithuyu yami. Kodwa utholile nje ebusweni imfethu ucream. Kanti kanti wakhala ngakho. Angikufuna la uhambe. Awukahle mngani wami awungitshela yini. Ndoda mfethu kwenzakalani ngayo la? Angifuni umuntu ozongibiza ngale ndoda. Yabona loya. Uyibiza ngokuthi ufaru lo wasebhayibhelini. Yena impela wazena impela nje. Yabona ke ngitshela ngifuna ukukutshela. Yabo ngoba yini ufaru? uNkulunkulu angithi uyazi uyisikalo. Uyisikalo isiphetho ke lesi yabo. Uyena ophetha isiphetho ke lesi. Lo muntu ngisho ungamgcoba kanje kancane onyaweni. Ubhalwa lapha kulela bhuku unebhuku la. Ubhale nani manje? Hawu after 60 days phela siyawushaya. Uyakubulala. Lalela nami ngiye ngamsukela mfethu ngeke ngambone ebhala phansi. Wothi ngiyoxolisa ngeke ngikwazi ukuyenza mina leyo nto. Na usulapha. Phela yabo mabhalwe lapha. After 60 days. Siyawushaya. Hawu uyaphuka. You come to me mfethu lalela wothi nje mfethu ngiyoxolisa mina khona into bese ngiyenzile ke wrong. Ima wenzeni webhofu? Ngeke khona into Ima wenzeni? Leyo nto ayihlangene nekhekhe, ikhekhe sidle sonke wemfowethu. Hayibo ubhofu. Mfethu. Awu. Wena uphezulu wena Alpha and Omega awu ngiyakhuleka ngiyaxolisa bras. Lento engiyenzile ngiyaxolisa mfethu. Thina sibabaza ubukhulu bakho konke lokho ebengikushilo ebengikwenzile ngiyaxolisa mfethu. Ngiyaxolisa futhi obudala. Ngicela ungixolela mfethu.
Ngicela ungixolela mfowethu. Ngicela ungixolele nalento engiboshelwe mina ngiyazi angifuni uqambela manje umuntu oneyinkinga nje ngiyacela ungixolele bhuti omdala. Ngicela bhuti uNkulunkulu wami. Ngizithi ngiyaxolisa mfowethu anginawo amaningi lokho ekusho ngiyaxolisa kona konke engikwenzile. Ngiyaxolisa. Bhuti uNkulunkulu wami. Imake nje wade ungibhala lapho wenza njani? Uyangicrasha ngithi. Uyangicrasha ngiyaxolisa mfowethu. Hayi, le ndoda ayikhulumi nokukhuluma mfethu ayingeke. Umuntu kanti uboshwe nosathane ezimini la. Ha, usathane qobola awungeke bafethu. Hawo. Na umuntu ezoba nenkinga ke manje. Hayi. Asifana phala kaqala sidini ngawo qhamuka usuzohlala endaweni zabantu. Up! Abe, yazi indawo ohleli kuyona. Uhlala kuzo zonke indawo zakho. Bedwa. Masimlele nonke ngizolala khona. Hayi, kanikhuleka mntaka mkhulu. Ungalala khona la embhedeni wami Hlalisuthi. Wena uzolala kuphi? Hayi, kanikhuleka mntaka Khehla. Singancikisana nje. Akukho kunye mntaka mkhulu. Sondela mntaka Khehla. Uyabona ke wena mntaka mkhulu. Ukona umcimbi ozokwenzeka. Ngaphambi kokuthi kwenzeke lo umcimbi sesitholile lakhe iphepha ukuthi wena uyisigora esishaya abafazi. Udompo wena kwabafazi. Hayi mfowethu angifune edlami njengoba ngilanje ngizoyisevela isigwebo sami bese uma ngaphandle. Angisoyi umuntu odlami. Wena wenza woman abuse. Kuzomeleka ukuthi uma ngempela ukuthi wena uyisigora uvela uze khona la esitikini sivele sihlubane njengesibhakela. Mina nganqoba izimpi ezinkulu, mina izimpi zamashayina, hayi wena. Umuntu nje oyiphethe kahle ukuthi ngathanda nokuthi nala siphathane kahle. Umuntu ongazwani nenkinga. Lalela ke okuzokwenzeka. Ngizothi uma ngiqeda uzodunusa wena ubhekele uma usukhumulile. Maqeda mina ukukhwela uzongena uLove More. Emva kwa Love More nayi indoda uJoseph lapha nayo izobe siyalandela. Kuyothi ke emva kwalokho bese kuvala ke sona isinqomo saseNdiya u2 Short. Emva kwa2 Short ke kuyobe phinde ke sekuya ke uNongoloze seyovala seyoshaya i-photo finish. Yabona ke lokho ke ngiyokubona kwaGobhezo lakho umuntu ozongithinta mina la. Hayi wena phela la ngizokhona. Nginsizwa phela nami la ngizokhona. emandiya nayinqibele. Kho umuntu ozongithinta ayingenze lutho. Hayi wena man. Hayi manje. Ngiyazi ukuthi ngubani. Phezu kwakhe fire! Oh, hayi kuhle madoda niphelele. Ukhona mhlawumbe une-complain okanye odinga isibhedlela. Hayi, yotho. Khulumani madoda. Hayi sikahle sonke sikahle egatsheni. Yini manje kusasa? Masithokozele impela isibhedlela ngizokungibona nje. Awukahle hey. Ubani lokudesign kanje? Hayi artistically. Yabona ngihlale ngibona abantu bedweba hayi kulokho hayi baqopha umlando. Baqeda kuphi? Yiwo lamadoda la. Hayi angiqedile. Ngihlale ngizwa ngabantu kuthiwa badweba cha hayi lana. Ukubona live swena uboni lutho. Ngapha ngemuva yi-branch. Ngathi kade kudlula nje ama-abnormal namabhasi nje. Into engavaleki. Kahle wena. Usho ukuthi masibona la sibabaza okuncane. Okukhulu kungemuva. Njalo fanele. Hey, kahle yena madoda. Uyabona ke inkosana kaMkhulu. Lana ke ejele siye singezwa ngonyukhama. Cha onyuwani cha. Abanazwi siye sizwe ngumuntu okuyena ophethisele ongakwazi ukuchaza kahle.
ubani konje iqina lalana Faderi, intambo hayi sezaphathwa uyinongolozo omkhulu. Oh. Hayi Gatsheni. Khuluma ndoda kwenzeke? Hayi boya benyatha hayi. Okwenzekile egatsheni uma nje ngizokhuluma iqiniso njengomtefa. Hlala phansi wena. Uma ngithi ngiyaphaphama ebusuku, ngithi mangiphaphama ngivuswa umchamo kahle kahle. Ngibona yona le ndoda inyonyoba, inyonyobela uthi ushort ifuna ukuyomkhwela. Ngibisimkhumule ngishipho lokho. Hayi ke ngibe senguhlaba kumkhosi. Ngoba bengifuna Gatsheni ukuthi abafowethu nabo bazibonele ngathi unongolozo uthe bazibonela ke hayi sase simkhwela ke ngenduku sase simzwisa nalento ebekade efuna ukuyivisa uThushot. Yebo. Hayi boya benyathi yonke into nje iqondile kulesela. Hayi ngiyakuzwa nongolozo. Shuthi isikhuni sibuye ngomkhwezeni. Injalo nje boya benyathi Gatsheni. Wenkosana. Nkosana bese ngiqala ukuba nosizi ngawe. Kanti unamanyala. Ingane zabantu ziboshiwe la zithwele kanzima. Zizobekezelela igwebo zazo. Wena uyazihalela ufuna ukufaka into ecijile. Uncoliswa yini kangaka? Ukhohlakele manje. Akazi yenzeke lento ngendlela esebenzayo. Njengamanje wena uyazi Gatsheni okunginyanyisa kakhulu ukuthi kunabantu la sebadonsa ishumi leminyaka 15 years nabo love more kodwa abavukele. Yena efika nje izolo useyakhangelwa. Useyavukelwe efika nje ejele. Akazi iziyenzekile. Uyabona mina ungabusayichaza. Uyabona mina njengephoyisa. Ngiyakwazi ukuphenya into within a split of a second. Ngibuye neanswer. Uyabona manje sengimbonile umsolo. Futhi hayi nomsolo, umuntu oyiwenzele licala. Wena Nkosana ufuna ukukhwela amadoda. Uyabona la ejele. Isikhulu siye sibuye ngomkhwezeli. Ilento ke yenzeke kuwena. Lungile madoda. Yiki into esingakhulunywa uGatsheni manje. Boya benyaka. Thina Gatsheni ingakho sikukhonzile phela wena uyiphoyisa neqiniso nelikwaziyo nje ukuxazulula izinto. Alimbabe ke wena. Uyabona wena masaka wena. Wena sikutshelile sathi wena awusophinda ukhulume nephoyisa. Wena sithe okufuna ayo uzokhuluma nathi. Wena usuzwa ngonongolozo ukuthi udla nini, ulala nini, uchama nini, uya nini ngisho toilet. Uyezwa? Manje lele udoti umuntu owenzayo. Sakhuluma nabo. Lalelani ke manje. Kuzomela sike simphinde. Ngezwe ukuthi hayi vele kuyivajile kuyifana. Uzathushoza. Ningayenzi lo. Hayi madoda ningayenzi lo. Hayi madoda ningayenzi lo. Ngiyabafundana. Awu. Thokozani Madlanduna. Sawubona myeni wami. Ngiyabona into engenziwa. Uyajabula mangabe ungibona ngisho. Awu kanti angikajabuli. Kuncane phela lokho engikubona la. Ngokwami nje ngifuna ukuthi bakushaye ngize ngingakhona nokukubona ukuthi ubani. Ngiyabona ukuthi awu appreciate kangakanani. Ayikho into ebengakwenzeli yona. Ubu happy ukuthi usungazi ungenze kanje. Ungiphethe kahle. Akekho nje umfazi ubejabula okudlula emakhaya. Ungiphethe kahle ngumfazi ojabule. Awu wajabula bo. Yazi ukuthini? Kuncane lokho. Lokho engikubonayo kuncane. Kahle kahle ngifuna ukuthi ama 28 akunenebule ngize ngingakhoni ngisho ukubona kahle ebusweni. Ngifuna ukuthi akuphendule lo mfazi obungenza wona mina. Njobe ungibona nginje usathi incane lento. Hawu incane kakhulu. Ngiyojabula nje mase bekubulele. Sibengakwazi ukuthi unonya kanje. Kanti ukunyawo kakakuboni Madlanduna. Sale kahle baba. Uzongikhumbula. Wena usazongikhumbula. Mama right? Ngiyaphila wena njani?
Ngiyaphila usizo undlani ke ngizwile kuthiwa ama-28 ayidike ngale nje yakho kwaze kwasa. Kuthiwa bayidike ngayo induna ivuvukele ingako uhambe ebamba izinqe everywhere la ngaphakathi emablockini. Kanti-ke lokho abamenza kona kusancane kakhulu yazi. Kahle kuya ngokwami ngabe bayamshaya almost every day. Ngifuna ukuthi bamzwise lento angizwise yona lesa sikhohlakala. Uyazi ukuthi lo muntu bengishade naye 5 years. Ngiphilela ukuthi nje uyangishaya ekuseni emini ntambama. Ngakho kuncane lokho abamenza khona. Ngifuna ukwenza sure ukuthi bamshaya aze yofa. Khona vele kumfanele. Kodwa yazi ke mina yini engijabulisayo kulento. Yini leyo? Ukuthi into yami nawe isizokwazi ukuthi ibe official kahle kungekho umuntu ozosiphazamisa. Yeah khona kungaba kanjalo handyman kodwa ngoba usala nami ngilana kuzomela nje siphilele ukuthi siyaqasha siqalazana nongcolosi ukuthi bazoqhamuka nini. Kodwa mama uyazi ukuthi yonke into inayo iplan. Iplan usho ukuthini mawusho njalo? Angithi uyiphoyisa wena la. I'm sure ukuthi mama ungayimisela ikhona iplan ongayenza. Ukuthi ngiphume la siye ngaphandle siyoqala impilo entsha mhlawumbe siskip i-country siyohlala eMozambique by the beach kuthina sodwa. Handyman mawuthi siphumele ngaphandle usho ukuthi ngikweqise wena la? Something like that. Ayingeke sizobuye sikhulume ngayo lento angikho sure anginaso isiqiniseko. Yeah sophinde sikhulume. Uyicabange kodwa mama. Aswandoda. Aw yes Lord. Uba usangawo. Awuyisola isitory yathi umkhosi wamashumi sithi sigqoma entabeni ezimhlophe. Lokusebenza kanjani? Awu ngiyagqoma into entabeni ezimhlophe ngiyaphezulu ngimasho ngamqondo umuntu kababa magumbamani nomhlaba salute. Ngagcwala ngayo. Awu ngagcwala ngayo ngimasho indaba kuyibleed siyalo correct. Asinawo. Awu salute.